Sis Jacinta, Sis Jacinta Mangobese Zuma, Ngizwe Mchunu, Phakela Umthakathi. Nganza kwethu, ngicabanga ukuthi ayishintshi iplan manje, ayishintshi iplan. Bengicela ukuthi silwele iKZN kuphela, ngane zakwethu. Siyaphuthuma ke lesimemezelo, ngicela nje lisithathe serious. Kunezizathu ezinqala ezidala ukuthi ngenze lesimemezelo. Zingane zakwethu, Phakela Umthakathi, Ngizwe Mchunu, Sis Jacinta Mangobese, ngicela ngane zakwethu ningizwe kahle. Ngicela silwele iKZN kuphela. The rest of the South Africa sicela ukuthi bayilwele nabo. Kune yazi izathu zi serious kakhulu, ngane zakwethu, izathu zi serious kakhulu. Angeke ngikwazi ukuzisho zonke la kule video eyodwa ka TikTok, kodwa ngicela niyenze i-research, ngane zakwethu. Angeke siwine impi yokulwela iSouth Africa, kodwa sizoyiwina impi yokulwela iKwaZulu. Ngicela ukuthi silwele iKwaZulu kuphela. Ngicela ukuthi ama foreigners aphume kwaZulu kuphela. Sicela ukuthi wonke amabhizinisi angayikhokhi itax, bonke abasebenzi abangayikhokhi itax, wonke ama illegal and legal foreigners abangenzi umsebenzi oyindlala noma esingakwazi ukwenza kwaZulu, sicela ukuthi labo bantu baphume baphele kwaZulu. Ngicela ukuthi nje ake sifocus kweyethu, ngane zakwethu, iprovince, ukuze masibuya ezintabeni koGoli, ko Cape Town, ko overseas la sihlala khona, sibuye sibuyele ekhaya elifudumele iKwaZulu, siyithole ifudumele. Ngicela ukuthi silwele iKwaZulu kuphela, ngane zakwethu. Isicelo lesi, angizami ukulawula, kodwa isicelo lesi. Ekushubile, ngane zakwethu, kushubile. I-information siyayithola kubi. Ngeke size sinqobe impi yokulwela iSouth Africa, kodwa sizoyinqoba impi yokuvikela iKwaZulu. Sizoyinqoba impi yokulwela iKwaZulu. Sizoyinqoba impi yokuklina iKwaZulu Natal. Sizoyinqoba ke leyo. Ama politicians eSouth Africa ayadla ngama foreigners, ayabenefita ngama foreigners. Abelungu, amaNdiya bayadla ngama foreigners. Idlala indima enkulu lento ekuthiwa i-cheap labor la eSouth Africa. Ihamba ibanga elide lento ekuthiwa i-cheap labor la eSouth Africa. Kuningi ama politicians kanye nabelungu namaNdiya abadla ngakho kuma foreigners, so angeke sikwazi ukuthi labantu laba ngeke baze bavume sibaphuce isinkwa emlonyeni. Badla kakhulu. And lalela, imali abantu labantu engibashoyo, ama politicians kanye nama nabelungu, imali bayenza kakhulu ngama foreigners. Lamabhizinisi abo lama lokuba osopolitiki babo abanamali, akunamali le nto leyana. Labantu ukuze babe rich, baphile lempilo abayiphilayo, impilo yomntakabani le abayiphilayo, baphila ngama foreigners. Angeke sinqobe impi yama foreigners uma sizothi i-national, kungcono ayibe provincial. Ileso nje, ngane zakwethu, isicelo enginazo. Ama foreigners awaphume eKZN kuphela and then the rest of South Africa. Ngiyabonga nje ukuthi seyihambile March and March koGoli, ko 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 lokhuza, ko Pitori, ihambile ko Eastern Cape, ihambile ko izolo kade ilapha eThokoza. Wonke amamashi abe successful. Siyabonga ukuthi nibakhombisile indlela ukuthi kwenziwa kanjani. Sicela ukuthi ke manje bayiqhubekele. Umhla ka 30 June sicela ufocus eKZN kuphela. Ngiyanicela ngane zakwethu, umhla ka-30 June sicela ufocus eKZN ukuze yonke into izolo. Angeke sikwazi ukulungisa iSouth Africa yonke singakaphumeleli ekulungiseni eyethu iprovince KZN. Angeke sikwazi ukukhipha ama illegal foreigners eSouth Africa yonke in the nine provinces singakakwazi ukwakhipha eKZN, kwi-province yethu. Into edala ukuthi sibizwe ngama xenophobic, sibizwe ngama tribalist, it because sifuna ukunqoba impi kamakhelwane singakayinqobe ekhaya. Sifuna ukunqoba impi engaphesheya singakayinqobi impi enganeno. Ngicela ukuthi ake siqale sinqobe impi enganeno, ake siqale sinqobe impi kwaZulu ukuze kuzobonakala ukuthi sinamandla kangakanani. Ake siqale sibhekane neyethu iprovince, ke sinqobe impi kweyethu iprovince, ke sinqobe impi ekhaya kuqala. Ake siqale sisolve inkinga zasekhaya kuqala. Uyabona ke ngani zakwethu, uma ningathatha lo mbono wami, ngiyakutshela, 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 sosuka inkalo zonke siyolwa ngoba sizobe sesifocus ekhaya. Ngicela nje lempi ake ifocus ekhaya, ake ifocus kwaZulu, ake ifocus ekhaya, ake sibakhiphe kwelakithi ekhaya, ake sibakhiphe kwaZulu kuqala ukuze kuzobonakala ukuthi sokwazi ukubakhipha iSouth Africa yonke. Ake siqale ekhaya, sibakhiphe ekhaya. Uyabona nje, umhla ka-30 June ake ufocus ekhaya eKZN, ke sibakhiphe nje ekhaya kuqala, baphume nje baphele, kubonakale iKZN iba clean. Ake kuqale kubonakala iKZN iba clean ngoba ngeke sikwazi ukucleana the whole South Africa singakakwazi ukucleana iKZN, ngoba thina singaba seKZN, singaba kwaZulu thina. Ake siqale sifocus kwaZulu ngane zakwethu. Ukufocusa kwethu kwaZulu kuzokwenza ukuthi abonakale amandla esizwe sikaZulu uma ngabe sibhekene nempi ezweni laso. Uma sikhuluma ngezwe lethu, ake kube ukuthi sikhuluma ngoZulu, ake kube ukuthi sikhuluma ngoZulu ngane zakwethu. Ake siqale kwaZulu kuqala. Hayi ukuthi ngeke silekelele kwamanye ama provinces, kodwa ake siqale sinqobe ekhaya kuqala, ake siqale siclean ekhaya, sishiye ku clean ekhaya, ebese siyalekelela ke kwezinye indawo. Angibonga ithuba ngane zakwethu, bekumbono nje wethu singomakhanya. Ngicabanga ukuthi abahlakaniphile bazowujulela lo mbono bese beyawusebenzisa. Inkulu impi yama foreigners eSouth Africa, kodwa ngeke sinqobe ngoku